Ngathi yamfanela lento. Iyabonakala lento amaphijamu uNkulunkulu wami. Kodwa badlalela ngoSjava lapha. Badlalela ngoSjava shempe uNkulunkulu esinomhlaba. Njobe lenga kulento nje yabona ufaka ikhethile iskipha lesi akasibole kuhle ngemhlaba. Ngoba mhlawumbe yena singahlala kahle kuye shempe. Uyabona kudlalwa ngayo ke lensizwa uNkulunkulu wami. Bakithi mana kodwa yena ingqondo yakhe mayisebenza ukukholwa. Sanibonani lawo ngisho phakama nibingelele lo sifundo. Njengoba nimuzi wake uNgizwe umfo Mcunu. Egadla lapha umfo kaSjava. Ethi uqoke amaphijamu. Awungizwa kasabambeki babukela. Mhlawumbe ngabe uthini wena wakho umbono nje. Ngohlezi uzwa nje ivoice kaNgizwe nje egxeka abantu. Egxeka abaculi, egxeka yonke into. Sicela nje ushiye umbono wakho ungakhohlwa ukulike nokusubscribe ngiyabonga.